scriptures. If that vision is not aligned to the scriptures, you take it, you package it very nicely in the box, you put a cover, then you throw it inside the rubbish box, because ayihambiselani nombhalo. Kuya ngokuthi wena umephi. Uma ngabe athi ugogo mina ngiyi-traditional healer, ngisebenza ngedlozi, therefore yonke into ezokwenzeka emntwaneni yakhe nakuyo uzoyi-interpreta ngobudlozi. Inkinga iqala kuphi? Inkinga iqala uma sekafuna ukufaka iBhayibheli. Mayesefuna ukufaka iBhayibheli and hakibona bomakhelwane banthe hakina ingli. I'm going to church ukuthi ngizwe maybe uNkulunkulu ukuthi uzokhuluma na, because of angisendlini uNkulunkulu akakhulumi. And I think it comes to that point ukuthi, I'm sorry to say this, ukuthi that is why abanye abantu bathi abazalwaneni abayi, because of basaba yona lento lokuthi ngigcoke kanje ngingaye esontweni labazalwane, because of esontweni labazalwane ama-heal ama-weave, and I mean I'm broken. And if abazalwane they say they don't take care of umuntu ongaphakathi, phela i-problem umuntu ongaphakathi, iflesh ingaba yinhle but ngaphakathi ngiphukile. Yeah, okunye nokunye sometimes you'd find ukuthi bathi umuntu yazi impilo yakho mahamba kahle, uyahamba uye esangomeni, uyahamba uye esontweni. Yes, some people yes do go, but most of the time you'd find how much you are down and out, broken and what and what. Yes. Are wa tsa ke nkena le 20 rand ho to crack nyane modimo there's something.